Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona. Ngibingelela abapostoli egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela omama abafundisi. Ngibingelela abapostoli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Exceeding to Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga bazalwane, sesizoqalisa inkonzo egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Sizohlalela wena umhlabeleli bese sizocela kubaba umfundisi uVeka esivulele ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu. Nkosi yami, Nkosi, Nkosi yami Jesu. Nkosi Jesu Kristu inkosi. Bengizocela isikhuleko. Baba wethu osezulwini, inkosi yethu Jesu. Siphambi kobuso bakho manje. Sicela konke uzothi kwenzekile kube yikho lokho esikulangazelele sizokuzwa la. Lo sasizwile ukuthi sizofika la kule nkonzo yanamhlanje le ekhaya. Ngempela kube yikho thokoza kuzosithokozisa sizokuzwa la kube yikho konke esikulangazelele sikuzwe. Sibonge ukuvuka. Sibonge nawo bonke usabaphumelele ukuthi bebe la usibe nabo. Siyathokoza kakhulu. Iba nathi inkosi njalo sihole njalo Jesu Kristu inkosi kithi uze kuphakade. Amen. Jesu Kristu inkosi. Nawe moya
Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizocela bazalwane ubaba ozosamukela ubabukhoza uthi sikhoza egameni lenkosi yethu uJesu. Jesu Kristu inkosi.